Uphoswa ngemibuzo osolwa ngokubulala owayeyintombi yakhe enkantolo ephakeme yase-Thekwini. U-Thabani Mzolo oneminyaka engamashumi amabili nantathu ubudala usolwa ngokubulala u-Zolile Khumalo owayengumfundi waseyuvesi yase-Mangosuthu ngonyaka odlule. uThabani Mzolo ethula ubufakazi utshele enkantolo ukuthi wangena egumbini likaZolile nalapho amfica khona ephansi phezulu nomsebenzi wesikole. Wamtshela ukuthi sihlale sithi sizohlukaniswa ukufa kodwa namhlanje siyahlukana. Emva kwalapho ke ngabe sengiphendula ke mina ngathi kanjena sihlezi ke sithi siyohlukanisa ukufa but namhlanje sohlukanisa ukufa siyahlukana nje phela total. Uthi wakusho lokho ezidlalela kodwa wayebukeka njengomuntu othukuthele. Uthi wabona isibhamu sasemathangeni kaZolile wasithatha njengoba kwakukhona ayicabanga. Igameko eziwu2 ezenzeka ngaphambilini. Uqhube wathi uZolile wazama ukumdubula njengoba wambona eminenye intombazane eyayihamba ifuna umsebenzi kodwa kwangadubuleka wamphuca isibhamu. Wabona izithombe zezibhamu kwiWhatsApp kaZolile wambuza ukuthi izibhamuzani lezi. Wathi uzithengele yena ngoba lesi esincane asimdubuli. Inkantolo imbuze ngenhloso yakhe yokuveza lezi zithombe. Uthi ufuna ukuvezela inkantolo ukuthi uZolile wayenezibhamu. Icala liyaqhubeka.